Hello children and welcome to the program today. Thank you for joining us and I hope you're going to enjoy the program and really learn something from it today. Sanibonani bangane emakhaya, siyajabula ukuthi sibe kanye nani futhi namhlanje. Siyathemba ukuthi nizokuthokozela esizobe sikhuluma ngakho. In the Bible, in Matthew 19 verse 14, Jesus said, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as these." Ezweni lenkosi siyafunda kuMathewu 19 verse 14 ukuthi dedelani abantwana beze kimi ningabathiyi ngoba umbuso wezulu ungowabo. So I hope we're going to learn a lesson from this today. But first of all, let's pray. Ngiyathemba ukuthi sizofunda isifundo kuleli verse namhlanje kodwa singakaqhubeki bangani asithandaze. Lord Jesus, we want to ask that you would please bless this program this afternoon and help us to learn something new from it. Nkosi siyacela ukuthi ubusise le program namhlanje sikwazi Nkosi ukuthi sihambe kukhona esikufundile. Please bless each one who is watching. Ubusise yilona lo mngani obukayo. We pray this in Jesus' name. Amen. Sicela lokho egameni kaJesu. Amen. So I want to ask you this afternoon, today, do you want to come to Jesus? Ngiyafisa bangani ukuthi nginibuze ukuthi namhlanje uyafisa yini ukuza kuJesu? And every day, every minute, do you want to come to Jesus? Usuku nosuku, isikhathi nesikhathi, unaso yini leso sifisa ukuthi uze kuJesu? Do you want Jesus to be with you all the time? Uyafisa ukuthi uJesu ebe kanye nawe njalo? And do you want to be with Jesus all the time? Nawe uyafisa yini ukuba kanye noJesu ngaso sonke isikhathi? And every day, do you go to him in prayer and ask him to help you? Uyamcela yini usuku nosuku ukuthi akulekelele? Do you ask him to be with you? Uyamcela ukuthi abe kanye nawe? And when you're playing with your friends or with your siblings, your brothers and sisters, do you ask the Lord Jesus to be with you? Noma udlala nabanye abangani bakho, uyathandaza yini iqala uthi Jesu ngiyacela ukuthi ube kanye nami? Do you ask the Lord Jesus to show you how to be kind and helpful to your mother? Uyamcela yini uJesu ukuthi akubonise indlela ongamlekelela ngayo umama ekhaya? Jesus wants you to come to him. Now is the time. Today is the day. uJesu uyafisa ukuthi uze kuye namhlanje usuku. Or do you say no and you've got a stubborn heart? I can't be bothered to pray and ask the Lord Jesus to be with me. I'm too busy playing. Noma unenhliziyo eqinile mngani ukuthi angikwazi ukuthi ngimcela uJesu ukuthi abe nami ngisadlala ngisathokozela nje ukudlala. I'm in a hurry to play and I want to do things the way I want to do them. Ngisafuna ukudlala angifuni ukuthi nje ngimoshelele nesincane nje isikhathi ekudlaleni kwami. And I think, well, my mummy prays for me, so why should I pray? Ngiphinde mhlambe ngicabange mngani ukuthi kodwa umama vele uyangithandazela. Sikuphi isidingo ukuthi mina ngiyithandazele? I want to tell you a little story about when I was stubborn when I was a little girl. Mina ngiyathanda ke mngani ukuthi ngicobelele indaba lapho nami nganginaleyo nhliziyo eqinile ngingafuni ukulalela ngisemncane. One Saturday lunchtime, we all sat down at the dinner table and my mother said, "Here's your food, eat up." Kwangomgqibelo bangani, umama ephekile wangipha ukudla wathi nakho ukudla kwakho ungadla. And I pulled a face and I said, "Oh, I don't want to eat sausages today." Ngase ngidonsa ubuso ngathi mama angikuthandi lokho ukudla ongipha kona angifisi ukudla namhlanje. And my father said, "Go to your room." Bese ubaba wami washo ngezwe eliqinile ukuthi hamba uye ekameleni lakho. I was stubborn and I missed that meal that day. Ngenxa yokuqinisa inhliziyo bangani angidlanga lokho kudla ngalolo suku. And there was another time at Christmas one year, my grandmother was playing carols on the piano and I did not want to sing with them. Ngolunye usuku bangani
kwakuyikhisimusi ekhaya. Ugogo wami edlala kwipiyano, edlala amaculo amnandi okhisimusi. Mina kodwa ngangafisa nje ukucula nabantu bomndeni wami. And again, I was sent to my room. Futhi ngaleso sikhathi bebona lokho bathi angiye ekameleni lami. And I missed out on a lovely time with my family, singing and being happy together. Ngase ngiphuthelwa bangani isikhathi esihle sokuthi ngibe kanye nomndeni wami sikwazi ukuthi sixoxe sicule ndawonye. Another Christmas, I had mumps, and this is when your face swells up and you often get this disease just once as a child. Ngelunye usuku bangani nganginama-mumps. Ama-mumps ila kudumba khona lapha ebusweni bakho ngaphansi nje kobuso bakho. I sat on the couch in front of the fire and I felt terribly sick and I started to cry. Ngahlala ngasemlilweni ngigula kakhulu kwavele nje zazehlela inyembezi. Then my mother said I must go to bed because I was so sick. Bese uma wami wathi angihambe ngiyolala ngoba ngiyagula. And when I was upstairs, I cried because I couldn't enjoy the family time together. And it was Christmas time. Bese mase ngiye phezulu ekameleni lami ngakhala kakhulu ngoba manje angisakwazi ukuthi ngibe namanye amalungu omndeni wami ngokhisimusi kwababhlungu bangani. You see, sometimes we are stubborn and we don't want to do something. But there are other times when God lets something happen to us and we cannot do what we actually want to do. Ngesinye isikhathi siyaqinisa inhliziyo zethu bangani singafuni ukuthi silalele lokho ekufanele sikwenze. Kodwa ngesinye isikhathi uNkulunkulu uyakuvumela nje ukuthi lezo zinto lezi kade ungayifuni esikhathini esiphambilini zivele nje ungasakwazi ukuthi ube nazo ngenxa yokuthi wena uke waqinisa inhliziyo ngaphambilini. Jesus is showing you that now is the time. Now is the time to come to him. And he's asking you to come. Are you saying no? uJesu uyakubiza mngani ukuthi uze kuye khona manje. Ithini impendulo yakho mngani? Uyavuma na? You're saying, no, I don't want to. And maybe you're not saying it with your lips, but in your heart you're saying it. Noma mngani uthi cha mina angifisi ukuza kuJesu. Mhlawumbe awukusho ngomlomo kodwa ukusho ngenhliziyo. Well, like me, you don't know when Jesus will take away the opportunity and you will not be able to receive the blessing. Kodwa njenganami mngani awazi ukuthi ithuba lesingaki lesi. Mhlawumbe uzongakwenza manje ugcina ungasasitholanga leso sibusiso. Have you ever missed an opportunity? Wake walahlekelwa yithuba yini mngani? And you were too late. I remember one time when I was too late to study for a test. Into ufike sekuphelile ungasakwazi ukwenza lutho. Ngiyakhumbula nami isikhathi lapho engangithi ngizofundela itest ethile kodwa ngaqala sekulate. And I got to school and I suddenly realized we're going to have a maths test and I hadn't learnt. Ngafika esikoleni ngalolo suku kuma ngikhumbula ukuthi hawu namhlanje sizobhala itest kwa maths ngingakaze ngifunde mngani. And I said to the teacher, I've got such a stomachache. Bese ngavele ngakhalela uthisha ngathi awu thisha kubhlungu isisu sibhlungu ngempela. But really I felt miserable because I hadn't learnt my work. Kodwa into eyangenza ukuthi ngibe ebhlungu ngaleso sikhathi ukuthi bengakaze ngiufunde umsebenzi wami. I wrote the test, but I did very badly. Ngayibhala ke leyo test bangani kodwa mase kubuya imphumela yangabe imihle neze. I had been so lazy and I hadn't learnt and it was too late to study for the test. Ngangibe yivila mngani ngaqala ukuthi ngithi ngibheka ukuthi konje angifundanga sekulate ngingasakwazi ukuthi ngenze lutho. I want to tell you a Bible story about a situation where it was too late for someone to change what they decided. Manje bangani ukuthi ngiphinde nginikhombisa ukuthi kungaba late ukwenza ezinye izinto ngifisa ukunicobelela leli
le ndaba eseBhayibhelini. It comes from Luke 16, verses 19 to 31. Sithola kuLuke 16 kusukela kuverse 19 kuya kuverse 31. There was a rich man who was dressed in fine linen, beautiful clothes, and lived in luxury every day. Kwakukhona umuntu othile onothileyo owayegqoka ezibubende nezilineni ezinhle ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came and licked his sores. Kwakukhona futhi ompofu othile nguLazaru igama lakhe owayelahliwe ngasemasangweni lakhe egcwele izilonda. The time came when the beggar died and the angels carried him to Abraham's side. Enqanela ukusuthiswa ngemvuthuluka ewetafuleni lesicebi, yebo kweza nezinja zamkhotha izilonda. Kwase kuthi wafa ompofu wathwalwa izingelosi wasiwa esifubeni sika-Abrahama nesicebi safa sambelwa. So the rich man also died and was buried. Nesicebi safa sembelwa. And in hell, in Hades, where he was in torment, he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. So he called to him, "Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire." Sesisehayidisi saphakamisa amehlo aso sesisebuhlungwini sambona uAbrahama ekude noLazaro esifubeni sakhe. Samemeza sathi, "Baba Abraham, ngihawukele uthume uLazaro agcobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini aphuzise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi." But Abraham replied, "Son, remember that in your lifetime you received your good things, while Lazarus received bad things. But now he is comforted here, and you are in agony." Kepha uAbrahama wathi, "Ndodana, khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho usesekuphileni noLazaro kanjalo okubi. Kodwa manje uyaduduzwa yena lapha, wena uyahlushwa. And besides all this, between us and you, a great chasm has been set in place, so that those who want to go from here to you cannot, nor can anyone cross over from there to us." Ngaphezu kwakho konke lokhu kubekiwe umhosha omkhulu phakathi kwethu nani ukuba abafuna ukusuka lapha beyekini bangakwazi nabalapho bengewele kithi. Then he answered, "I beg you, Father, send Lazarus to my family, for I have 5 brothers. Let him warn them, so that they will not also come to this place of torment." Sasesithi, "Ngiyakucela baba ukuba uthumele endlini kaBaba, ngokuba nginabafowethu abayisihlanu ukuze afakaze kubo bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu." Abraham replied, "They have Moses and the prophets. Let them listen to them." Kepha uAbrahama wathi, "BanoMose nabaprofethi, mabezwe bona." "No, Father Abraham," he said, "but if someone from the dead goes to them, they will repent." Sathi-ke, "Cha, baba Abrahama, kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo, bayakuphenduka." But Father Abraham said to him, "If they do not listen to Moses and the prophets, they will not be convinced if someone rises from the dead." Kepha wathi kuso, uma bengalaleli uMose nabaprofethi, kabayikuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo. We have preachers who talk to us
and encourage us to repent. Sinabafundisi abashumayezayo besikhuthaza ukuthi siphenduke. Do you want to listen to them, or is it too difficult to sit in a service and listen to them? Ngabe mngani uyafisa yini uyalangazelela ukuthi uzwe wona lawo mazwi makushunyayelwa noma uhlala enkonzweni ulale? Many times Jesus has said, "Come to me," but you don't. Kaningi uJesu usevulelile ukuthi wozani kimi kepha wena awukakezi namhlanje. If you don't listen to your parents and your teachers, you won't listen no matter who comes to you. Uma ungakwazi ukulalela abazali nothisha bakho, angeke ukwazi ukuthi ulalele umunye umuntu noma kuthiwa ungubani. Many times you've been told what Jesus likes and what he doesn't like. Do you think you are coming to Jesus when you shout and scream and get angry? Kaningi bangani siyatshela ukuthi uJesu uthanda lokhu uJesu akakuthandi. Ngabe uza kuJesu lapho uthukuthela, uwenza umsindo, wenza nje izinto engezinhle. Ngabe ngokwenza njalo uyeza yini kuJesu? Or when you tell a lie, or you don't do what you've been told to do? Noma mhlawumbe uqamba amanga noma ungenzi lokho okutsheliwe ukuthi kwenze. Do you think Jesus will stay with you when you do these things? uJesu engakwazi yini ukuthi ehlale nawe mawenza lezi zinto mngani? Or will he quietly turn his back and move away because you have not acted or talked in a way that pleases him? Noma uzokuflathela ngoba ukhulumanga wenza izinto ngendlela emdumisayo. You can't go to Jesus shouting and telling him what to do. Awukwazi ukuthi uye kuJesu ukube uwotshela uJesu ukuthi kumele yena enze njani. You need to go to him and be quiet and listen to him and his ways. Wena kumele uye kuJesu uthule khona uzomlalela ukwazi ukwenza lokhu asho ukuthi wenze. And this is what we're doing when we come to the service and we sit quietly and we listen to the preacher. Yilokho bangane sisuke sikwenza masiya enkonzweni sifike sihlale sithule silalele izwi likaNkulunkulu. Jesus says, "Come to me." uJesu uthi wozani kimi. Here in this program, we are bringing you to Jesus. Kule Kids Live bangani siyafisa ukuthi niye kuJesu. But what does your heart say? Kodwa inhliziyo yakho mngani ithini? Does it want to come to Jesus and let him teach you and show you the right way to play and to talk with your friends and parents and how to help and be a blessing to others? Inhliziyo yakho ngabe iyalangazelela yini lokho mngani ukuthi uye kuJesu, uJesu ekwazi ukuthi ekufundise ukuthi ungadlala kanjani nezinye izingane, ungakhuluma kanjani nabazali bakho. Do you want to come? Uyafisa ukuza na? What an amazing opportunity. Jesus is saying, "Come to me today." Laze lalihle leli thuba mngani, uJesu uyasimema namhlanje ukuthi size kuye. Will you come? Uzoya yini kuJesu? Let's pray together. Asithandazeni ndawonye. Dear Heavenly Father, thank you so much that we could think about this word today. Baba wethu wasezulwini siyakubonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sicabange sizindle ngalelizwi namhlanje. Please will you be gracious and merciful and draw all the children watching to you. Siyacela Nkosi ukuthi ube nomusa kuthina udonse zonke izingane ezibukayo. And we pray that you'll help them to open their hearts to let you in and to draw close to you all the time, every day. Ubalekelele Nkosi ukuthi bakuvulele inhliziyo zabo besondele kuwe usuku nosuku. Amen. Amen.